Sibingelele emakhaya nakubalandeli be-page lethuleni Crime and Substance Abuse lapha Facebook. Njengenhlangano ithuleleni Crime and Substance Abuse namhlanje usuku lwangesonto sila emlazi kaB emndeni wakwamkhize la besicele khona sizobasiza odabeni lwelunga labo indodakazi wabo owabulawa khona kule nto sikuyona la namhlanje. Obekade esebenza esiphoyiseni eyiPoyisa ngaphansi kophiko lwe-intelligence la endaweni esesiphingo. Wathwala la endlini eklinyiwe elele ngale kubhavu sekuchitheke namanzi. Kuze kube namhlanje ubulungiswa bakabuthuli abazi ukuthi kwenzakalani. Kangoba ngisho la ekhaya bayasaba ukulala khona, indlu ihleli nje i-empty ngoba manje inkinga abanayo ukuthi bazolala kanjani endlini kwangenwa umuntu kwaklinywa umuntu esendlini kukhiyiwe ngoba awukho la kugqekezwe khona. Amabhetla guard aphelela njengoba enjalo amawindi akho window elifile. Yikho ke nabethi bayasaba ukuthi bayala kanjani endlini bengazi ukuthi kwenzakala iqiniso bengalithuli. Nenkinga ekhona ke bathi balinda umseshi, nomseshi akabatsheli lutho sekuze kwaphela isikhathi esingangonyaka icala lenzeka kuthiwa kulenda i-postmortem kulenda i-postmortem. Engicabanga ukuthi nayo yenye yezinto lekusafuneka nathi sike siyothola ama-answers ngayo ezithuleleni ukuthi sike sithole laba basepitoli abaphethe wona lolu mnyango waka obhekana ukuhlinzwa kwabantu nobufakazi ukuthi i-postmortem kahle ngabe ngempela ithatha isikhathi esingana ukuthi ikwazi ukuthi iphume ngoba uyothole ngisho ukuthi kunenkinga abantu baginqikene imoto basha uthola ukuthi abantu mhlambe bekuduke ilunga labo lomndeni lathola mhlambe selonakele kuthiwe kodwa kusalenda i-postmortem. Abantu bahlakuza kuphela ngisho unyaka bengakwazi ukungcwaba ihlobo zabo kuthiwa kulenda i-postmortem. Mhlambe ke enye yento le ngicabanga mhlawumbe sithathe phezulu ukuthi sike sibathole abaphethe leyo mnyango bake bachaze ngempela ukuze nomphakathi wazi ukuthi ngempela mangibhekene nomnyango odila nge-postmortem isikhathi esingane efuneka ngisilinde. Uma ngabe sekuphela isikhathi esingaka eziphi inyathelo efuneka ngize ngiyithathe mhlawumbe uze ngikwazi ukuthi leyo postmortem ibuye isitshele ukuthi ngempela kwenzakalani. Umuntu futhi usurprise Mkhize uyena omdala umntana mzalwa yini usho ukuthi-ke angazi ukuthi kwenzekani kodwa ukuthola ngingathola kwadokotela owamhlolayo. Udokotela waseyasho ukuthi cha wankinga kodwa lokhu nje ukuthi yena kwenzekani hayi kuthule nje. Ngimdala ngiyena nomuntu okwazi ukuhamba efuna nokwazi ukwenzani angazi kufanele ngenze njani. Ngicela usizo sengimdala. Ngamenyezwa ingane eyayihlala la ekuseni. It was 4:45 ekuseni imemeza ingitshela ukuthi uma kaweli ubhavu kucwela amanzi kubhavu akazi ukuthi kwenzakaleni. Ubevuka yena esikweli wamfica kubhavu ekhala. Nangempela amanzi ayegeleza eyophuma ngesango. Uthe mengitshela lokho ulivaliwe isango ngaleso sikhathi ngisimile nje ngapha nami ngingala ungalingi ngisekhaya naye ungalawo yamemeza. Uthe mengitshela lokho ngagijima ngathumile ngabiza ingane endlini ithi yongibizela ugogo kamakhelwane uthi nakho kuthiwa sekunesimo esikanje kamakhelwane. Ngaleso sikhathi enugeli uzothatha ukhiye uzovula isango ukuze mina nogogo mase sifikile sikwazi ukuthi asingene ngoba isango lalikhiyiwe. Okay, sisamileke salini logogo salini sasivulele asingeneke abe nginikeza ifoni ngithi ubani esingamfonela wakubo kasisi. Uyakhala njalo leso sikhathi anginikeza ifoni anginikeza inamba wanginikeza inamba kasisi wayehlala naye la usisi lo washona. Safonela yena ke wangena ugogo nangempela naye wambheka waphuma ugogo. Sengibhizi ngiyafona ngifonela ihlobo zakhona la ekhaya. Ala impela simthole kusisi lo ehlala naye. Asayi basazozama imoto ngoba kude semakhaya labakhona. Bazama imoto ayinangempela bafike bagcina befikile ke la. Bamthole ke usisi lapha passage kubhavu. Nina nimfica exit isimo sesi uphakathi kubhavu noma ungaphandle? Mina ngangimela leso sikhathi ugogo wangena.
kangisafona ngifonela ihlobo basi ugogo washo wayilapha ngaphandle eBhavu kade ugeli lo esethe khona umfana obekade ekhona bangazi bamkhiphilini kuBhavu bambeka ngaphandle awumanaki sengicela statement ukuthi sichaze kahle oh before sifike sina futhi ngeqile before sifike sina kunomfana ekade sembizile kade sefikile umfana wakephi lo omakhelwane wakhona khona la yebo okay uthi wazama ukumemeza kuthina lapha sangezwa wasefonela lo mfana okay wafika umfana wamchazela istory lesi kuyisona lesi senzakalile lesi asitshela sona uthe base bambamba bamkhipha kuBhavu nalo mfana sina vele sifika sisabantu khona sibeke bakuzama bona nalo mfana okay yebo wamfonela umfana noma ummemeza wamfonela ithina simemeza wasasizwanga laselithi lami wangasifonela ngani wathi number wasingabe ngenumber wasibenga nayi number okay ngicela ukubuyela sisi uthi wafoyela umfana yebo futhi umfana wangena ngegate shuthi wangena ngale gate nina nifike egateini likhiwe phela igate njengoba mina ngibhizi ngibiza ugogo nje igate likhiwe usazothatha ukhiye sokuthi angivulele kodwa kade kukhona umfana shuthi waphuma umfana wakhiya wabe ukhiye wasephinde futhi ephuma yomemeza esewuphuma eseyobiza thina nami ngase before mina ngize la ngabiza ugogo ngabiza ugogo weza ugogo sangena sesingena kwakuthi ngiyasala ngiyafona mina sifonela abanye ihlobo zala ekhaya ngizothi nje ekseni ngizwe umntwana efike ethi ngiyabizwa lo mntwana wenze njani beasho awu size siphuthume bafike bamilike la isangweni mabemilike semsethi kwenzakalani besethi lona gogo ngazi nje ubona nje amanzi nje ukuthi umakaweli tholakale esemanzini engena ngekhanda bese ngithi mina awu bese kuthi kodwa bese nakwenze besethi lo nangu lo umntwana womfana seke wangena la endlini bese Thabisa sihambe siyobheka ngifike ke lapha kuBhavu nje uthi kuBhavu lo unyawo ke lukwencikile lithe bese ngithi mina asimbambe simlokhoze kahle simbambe ke simdonsa ikhanda livele la everandi alale kakile lapha ngisathi ngiyamelula ngithinta izinto angisambonile bengibambisile hayi ngimbamba ngizwenza wazowabantu makaweli usho ukuthi ubandiswa yilamanzi hayi ngibuyeka asekho bese ebuza lo mntwana gogo nje ayi mntana manje angazi angiboni kahle kodwa ngimthola nje uyabanda manje angimazi noma useyibandiswa amanzi lawa kade mhlasimbe bekuwona hayi ake silinde hayi kade sekufonela ambulance mayifike ambulance ke nayo ingeneke ifike icheke ayi usithi akuseyena owethu kukhona ekufuna sokowamaphoyisa bese ngithi ke mina senze njani sifonela amaphoyisa yini bese bethi bona cha sekuwethu lo msebenzi sabe sesibaningi nje hayi nangempela abafoneke labantwana afika amaphoyisa hayi mayifika amaphoyisa asebenzeke ngaleyo ndlela yawaziya ebe nemibuzo neyibuzayo nathi esizibuze yona ukuthi uma kwenzeka kanje lo mntwana uthi ube esikoleni omfuthi esesemanzini ngabe kwenzeke njani akekho umuntu ongenile cha kubheka amabhedla kase kubheka eminyango kubheka kwinto akukho la kuqhekezeke khona ay sihlale nje simisi kanjani amaphoyisa afika abuzeke nawo hambe check ukuthi ngabe khona umuntu ongenile umhlasimbi mina ke into engayiphawula ngasuka la ngase ngibuza kulo mntwana uhlela uyakhala lokadela bese ngithi na uphi umntwana walo umntwana oshonile bese bethi nangekamera bese ngiyahamba ngekamereni mina ngimficulela uweli nginganake ngibuyeke ukuthi isikhathi masahleli lana bese yaqhamuka umntwana
eza bese fika ahlala amthatha umntwana lo bese hlala abheke lapha ujombe ngakuyena uma akabheke lapha sekithi mina umbhekiseni le empilo umntwana wakamakhala umbhekiseni bese ethi hayi ake nimthathe nimuse Emzansi kwagogo umntwana ngoba manje ujamile uma wakhe lapha ya hayi ke sihlale kanjalo ke nje sihlale kanjalo efika amaphoyisa enze lento zawo ka azenzayo ke sonke singazi ukuthi sothi kwenzeke njani kodwa manje lo muntu emakunento emenzile imenze kanjani kukhiya iminyango mabhedla khasa kukho la qejulwe la kunqanyulwe khona nje zonke izinto nje safe sadideka lapho sonke kasangazi betapha umuntu wenze njani amaphoyisa kawenza umsebenzi wawo baze kwabe bayahamba sididekile sonke nje singazi ukuthi kwenze sethumelile lo mntwana bafone inamba ithathwe ke nalo mntwana bafika bebile kanyana ngempela abazali bakhe nabantwana bakwabo basifika nje sikhungathekile ke ngempela singazi ukuthi sizothi kwenzekeni makunje sadideka mina ke nje ngambamba ngesandla ngaze ngamvezela ikhanda ngoba ngibone elile kabi ngithi asimdonse alale kahle bangibambisa lo mfana ingathi mase ngiyabheka ngisambona ukuthi bengibambisa eqhubeka ngisahlala ke owayebambisile ulungane behlala ekhaya umntwana omfana owayekhona ebizwe ilingane ebihlala la ekhaya ethi iyakwazi ukufonela yena ukuthi afike eqale babone laba ubamemeza nje sebememezela umntwana womfana kwawuyena umkhiphile emanzini bobabili base uyima eyomemeza kwamakhelwane wasebayima bengimemeza masikhathi ufika nagogo umfana wamfica la ngamfica ekhona lapha sangweni isango futhi likhiwe selivuliwe ngafike sebevulile sebengena ngaphathi ngisasingena sonke okay sithi indaba inomfana phakathi inomfana nontombazana ngabe nje ngizama ukuqhathanisa lokho kodwa ke asazi sonke ibona ashuthi ngakhuluma into egcwele ngoba engizama ukuqonda ukuthi umfana tho wabizwa kanjani yena uthi uyabuza lo mntwana uthi uthabisa uthi ngimemezile anangezwakala ngase ngiba nocingo mina lokubiza lo mfana wafika qala ke lo mfana lo mntwana ufike emuva esefikile lo mfana ambize ngocingo la kwamakhelana akakwazanga ubathola kahle ngithe mangingena ku Facebook ngalo ngililandela leli page leli uthuleleni crime bani lo ngabona ukuthi inkingeni esibhekene nayo mhlambe angasakwazi nathi ukuthi asilekelele ngoba mayesashonela udadewethu ngoMarch benyaka odlule kuze kube namhlanje nje wakuyoshaya uMarch ubulungiswa sibuthole ekutholakaleni kwakhe esendlini yakhe la eMlazi safonelwe ekseni kwathi utholakala ubhavu useshonile utholakala ekubhava akaphefumule so masifika ke safika kumuntu osethulile so sifuna ukwazi imbangela ukuthola ukuthi imbangela yakhe ukushona kwakhe yini ngoba kuze manje amaphoyisa asasesha uma simlandela umseshi weCala uthi usalinde postmortem kusukela ngoMarch kuze kube namhlanje le postmortem ayiphuma ngoba ekutholeni kwethu kwi-postmortem abasinikeza yona kwathiwa unkinyiwe so sifuna ukwazi ukuthi wankinywa ubani ubesebenza phi nomufi besebenza kwi-crime intelligence esiphingo eyiphoyisa ukushona kwakhe nina namfica la kwakhe endlini samfica nje thina safika sesithola ukuthi ubekubhavu phakathi kodwa mesifika thina sibange samfica lapho kubhavu samfica eselele phansi ebathroom esethulile into esayinothisa kuyena i-night dress ayigqokile night dress nombhidikoti like welihlanazele kabili okwangaphakathi kwakungaphandle okwangaphambili kungemuva kubhavu kwakunelegini ekuthiwa ethi ingane le wayilale igqokile lo nompilo wakhona lo legini yayigaqwe phezulu kabhavu imanzi embhedeni wakhe khona ikhava embhedeni wakhe yayindlaliwe leyo khava yayimanzi ongakuba mhlawumbe ibhunyelwe noma ngazi ngamabhakede noma amabili namanzi ngoba yathathwa yimina nje ngiyoyinika kulayini phansi ekamereni lakhe kwakunamakaka phansi
kodwa angeve kwa umuntu obekhishwa isisu. Samfica nje thina kodwa ke esethule kanjalo. Ubehlala ba? Ngihlala noNompilo, ingane yomunye umakhelwane kwakwade kwakhiwe indawonye emakhaya. So base bemuva bayokwakha eNew City. Leyo ngane kuma yayiseyitholela isikole eRosberg yaseyicelela kuyena usisi ukuthi izohlala kwakhe ngoba itransport esuka eMlazi yeRosberg iflexible. Bese kuba ihlala nomama uCousin wethu. Kodwa kumama ngama weekend njalo ngoLesihlanu uyagoduka akabi khona ngeweekend ngoba lesigameko senzeka kuyingomgqibelo. So akabi khona ngama weekend nengane yakhe ke no 4 years yayikhona futhi nayo. Shuthi ngelanga lesigameko babe u3 endlini kwakuyena ilengane no 19 years ilengane yakhe no 4 years. Uvina nosisi lo obehlala endlini. Wahamba ngelanga lelo lesigameko waphindela kubo eNew City. Bayazi abakubo kwenzakalani? Bayazi bafika ngelanga lesigameko abakubo sasinabo la ngelanga lesigameko kuthe mase kuqoqwa sekhanjwa nabaqoqa ke yonke impahla yakhe ke bahamba nayo ngelanga lomngcwabo futhi sasinabo babekhona. Ngokwamaphoyisa nomseshi weqala senixhumene kangaki nawe uyanathisa mhlawumbe ukuthi ukephi nophenya noma? Umuntu nje oattenda indaba yale case mina. So nje kusakanda kwenzeka mhlawumbe ulo umseshi bengihlale ngiya nje kuyena. Ngoba ngathi emva kwalo ngekhathi sifike la indaba kaThabiso asizwa ngumfana lo kuthiwa uyena amfonela ukushuthi uyena umuntu esimthatha ukuthi wafika kuqala kwisini sasingamazi ngalelo langa samthola emva kwalokho mana ngicela lesiphinde kahle futhi sifeze kahle awiqale kahle ichaze kwenzakalani okushuthi ngelanga lokushona kasisi thina sasine information yokuthi ungene kuBhavu so kwaphela kanjalo. Abantu ababizwe eqala umakhelwane oqala umakhelwane wesibili. Engithe mase ngiphinda ngibuya ngathola ukuthi umakhelwane okwazi okuyena okwazi ukumbamba akamkhiphanga kuBhavu umfice eseyincikile kuBhavu. Wabuza ukuthi umkhiphe nobani wayesiyasho ukuthi umkhiphe noThabiso. Yila sathola khona igama laThabiso sasingazanga ngoThabiso. Ngase ngiyahamba ngaya kumseshi. Ngayomtshela ukuthi manje kunomuntu la esithola ukuthi uyena ofike eqala kwisini obizwa ngokuthi uThabiso kodwa ingane ayikaze ize thina isitshele ngayo so socela ukuthi useshe ngaye ke walinda wathi uzobuya ke owaphinda wasethi ucela ngimnikeze inamba ke zomakhelwane ngabuya ngeza la futhi ngayicela inamba zomakhelwane ukuthi nabo makhelwane ezophinda ezofika kubona ezobasesha. Ngaphinde ngaya futhi ngiyombheka ngafica engekho ngafica omunye kuthiwa ucela umseshi ucela ngalibika udaba ngangikhona ifomu yangilihambisile ngizofike ngiligcwalise ngalibika udaba wacheck wathi hayi usechecka entweni useyile kaThabiso kodwa wangafuna ukungitshela kulonyaka nje ngiphindileke ngaya ke kobheka futhi wathi usalinde ipostmortem ayikafiki ngaze ngabuza kani le postmortem into enjani nawe siyasho ukuthi angazi kuyibhuku elikhulu elichaza ukuthi njoba enkinyiwe ukenywe kwaqhuma muphi umthambo kanjani njalo ever since ke shuthi nje uwena imini efike ngimlandele yena khaka ka4 akasithinti akaze futhi akuboshwe umuntu licala cha akuboshwe umuntu nje. Okay. Naba semsebenzini wakhe ithine size sibathinte nabo futhi abasithinti futhi lapho ke la kade esebenza khona kanti babethembisa ukuthi le daba sizolisebenza nabo. Mina ke njalo maku Friday ngiyagoduka ngisebenza i-street shift njalo ngoLesihlanu ngiyagoduka ngibuye ngomsombuluko yena kuyenzeka mhlawumbe adlulisa 2 weeks engayanga ekhaya kwenzeke futhi abuya goduka akube ngagoduki njalo kodwa mina njalo ngoLesihlanu bengigoduka okusho ukuthi ke nangalelo sonto ngihlalile naye from Monday ngoba ngibuya bengisukela ekhaya ngomsombuluko ngiye emsebenzini ngibuye sengibuya ntambama ngomsombuluko nalelo sonto ke ngihlalileke ke esinormally kungekho nkinga futhi kuumuntu oright oquiet ozithulelayo nje sixoxa nje siphendulane lokho kwangaleso sikhathi sihlekele so laphela ke isonto ngoLesihlanu ekseni mangihamba ekseni ngoba ngihamba kuqala ekseni mase ngiphuma ngiqala kuyena ekamereni ngithi vuka ngoba befanele eqale yena gezi ingane yise crash kwikhathi ehamba eya emsebenzini mase ngisho nje mase ngihamba ngiqala kuyena ngimvuse bese yasala alungisa ingane ngibe ngihamba maku Friday ekseni ngifike ngimbingelele ngimbuze impilo bese ngiyabuza ukuthi uyagoduka nje
megoduka asho kwathi soficana ekhaya mengagoduki asho ukuthi hayi angigoduki-ke ngalesonto. Nangalelo langa-ke ngihambe nje ekuseni ngamvusa ngambuza siyagoduka nje wathi hayi ngoba ngithatha i-leave angizogoduka manje nge-weekend ekhaya ngizobabona noma iphakathi nensuku ngoba ngisithathe i-leave. So-ke ngahamba-ke kungekho nkinga kungekho lutho. Ngasuka ngoLwesihlanu-ke ngagoduka ngayikhaya. Nekuthe ngabo 5:30 if I'm not mistaken ngo-Saturday ngathola ucingo ekuseni hayi inamba engaregistiwe. Yebo sithi sicela ufone isemlazi uxhuma unompilo. Hayi phinde bafone sebefona ngenye ngifonelwa omakhelwane balakakhanyile. Sithi sinenkinga la sicela uphuthume Emlazi kumayelana noMakaweli. Yini na kwenze njani? Hayi uMakaweli uqolekile. Hawu ukhona umuntu ongaqoleka kuvuka yabo nje ngibe naloko futhi phela umuntu ngimshiye engaguli engenalutho. Okay ngoba ngisuka emakhaya ke sisi imoto azizoshesha ngalendlela enicabanga ngayo but ngizozama ukuza. Kodwa ngicela bandla ningibizele iambulance ibe izomthatha. Ebehamba mina ngizobona ke mangifika ukuthi plan ngoba phela uCovid busa kumkhulu ngaleso sikhathi. Okusho ukuthi ke ngizozwa ukuthi ungena kephi mina into esengizoyizela ngala ukuthi ngizokhiya ngithathe nengane ngisho ukuthi sigoduke. Ngicela bandla nibe ningibizela iambulance ngizobe ngizama nami ukugeza ngisheshise ngiye kogibeli. Hayi ngivaleke ifoni ngivuke ngivuse oma hayi bomana ngithola ucingo la kuthiwa uMakhosi sibesimbiza ngoMakhosi uNtomfuthi kodwa ngokwesingoma ke ngoba bebuya besangoma besimbiza ngoMakhosi. uMakhosi kuthiwa unenkinga ngala Emlazi uqulekile angazi kanjani njani kodwa kuthiwa akekho right. Ayavuka uMagubhu usisi ke lo unomuzi etshela imnyama. Anginayo airtime ngimngene uWhatsApp uthe sinenkinga la sisi kuthi uMakhosi unenkinga Emlazi uqulekile ngoba wena ungaseThekwini awukuzama ukuthi shuyi sibone ukuthi ubani ozofika kuqala mina nawe. Hayi ngibuyele kuWhatsApp ngibe sengiyayithola ke ingane le kunengane besihlala nayo la family friend yayicelela ukuhlala nayo la eUnompilo. Ebesihlala naye ke nje full time futhi uyena kube ngagoduki nanjalo ngama weekend ebebehlale benaye. Ngibuyele kuNompilo athi uNompilo hayi uqulekile wema kodwa nje futhi akafuni ukuphaphama akaphaphama. Hawu sisi kanti uquleka okunjani? Ngibuyele nguMakabanele athi uMakabanele hayi isifikile iambulance. Hayi ngithi ngcono ke makufika iambulance ke sesizogijimela into esesazi ukuthi usizo uyalithola. Ngithe mangithi ngiyaqoka ekhaya kuthi iambulance ayisamthathanga sekuthiwa enene sekulinda amaphoyisa for investigation. Ayi ngivele ngithi hayi ngeke amaphoyisa for investigation umuntu oqulekile ayi ngivele ngithumeleke ukuthi hayi shuthi sekufanele siwelele ngaphesheya ngemunye ubaba nje ongaphesheya kwethu nemoto sicele yena ukuthi asiphelezele sifike la Emlazi keke. Masifika la sekugcwele nje amaphoyisa nje sekuyicrime scene sekugcwele masiyangena la usisi ulele la phansi ebathroom uvele usethuli. Siye kuyena the time sesimclean what I notice ukuthi ulele kanje but mummise kanje kodwa mangabe umdedela ikhanda libuyele esidini. Ngithi the are you sure lo muntu ukuthi ngabe uqulekile or something? Ngathi khona into enye esingayiboni thina la esingayazi yenzakelile. Mangilibuyisa ikhanda singaka simclean ngilibuyisela ngala alivumi livuma ukuthi liya esidini elilodwa. Ngithi kona mhlambe phela uthule eme ngalelo side wazwavuma umqala ukuma ngalelo side kodwa khona into errong la kodwa ke ngoba ngekusekhona amaphoyisa uyiwona ke azoyisesha. So wathathwa ke wayokwenza postmortem la kwabuya khona ukuthi uqinyiwe ke ukufakazelana nalento shuthi engangibona ukuthi cishe kube khona into errong la eyenzakeli. Kodwa manje okungixakayo ukhiye walesi sicapha uwodwa ukhiye walesi ngale uwodwa ukhiye siba nawo njengoba sihlala sihlukene sibathathu owegate elincane kuphela enginawo mina noNompilo nawo noMakhosi nawo. If kungena isigebengu sazomkinya singene kanjani ngoba phela njengoba besebelele ngaphakathi ukhiye uvale ngaphakathi
nangala ekhishini uvalelwe ngaphakathi. Isigebengu singene kanjani ukuze sikwazi ukuzomkinya? Ngisadidi mina nginayo le weight enginayo. iBP manje senginayo ebengingenayo. Cause ubulungiswa asikaze sibuthole, asitholi lutho, asazi namanje ukuthi kwenzakaleni. Ngahlupheke emva kwaloko cause bengihlala la Albert. Mase kushona umuntu kanje endlini kungaqekeziwe, kungantshontshwanga lutho, into entshontshiwe it's only umphefumulo womuntu. Sengiyasaba ke manje ukuzolala ngoba phela akakuqekeziwe umuntu uvulelwe ngokhiyi. Noma ngabe ungene ngapha noma ngabe ungene ngapha kodwa ugcineni kosuku umuntu uvulelwe ngokhiye ngoba phela ukhiye mase silala siyakhiya ngala, siyakhiya futhi ngala ekhishini. Okhiye basuke bengaphakathi. Okusho ukuthi umuntu ongenile wazomkinya umuntu ongene ovuleliwe. Kodwa manje kanjani? Asangayitholi i-answer. Iloko nje sicelayo ukuthi sikwazi ukuthi egcineni sithole ubulungiswa. Ngoba phela manje next month mhla ka6 uzobe eqeda unyaka. Okubuhlungu kakhulu lo muntu ubeyiPhoyisa sasitshela ukuthi as eyiPhoyisa kuzoshesha mhlambe kuyena noma sothola kodwa azange size sikuthole. Ngahlupheka bengitravela from Imbu la ngihlala khona eThenjane to Albert every days ngisa apply le rest ngoba phela ngeke ngisahlala lendlini angazi ukuthi kuze kube kufika kulelo zinga kwakwenzakaleni. Umndeni wakwamkhize nawo ubhekana le nkinga njengaleyo ukuthi bathi sekuphela unyaka i-postmortem ayibuyi abazi ukuthi ngempela kwenzakalani. Esithemba ukuthi nathi sizobasiza njengenhlangano ithuleni ngokujwayelekile njengokusiza kwethu abantu ukuthi nabo bakwazi ukuthola ubulungiswa. Lokho esikutholayo itatiments esesiyiqoqile sizoyiqoqa sihambe nathi sindele kumseshi ukuthi mseshi siyaqala mhlawumbe ukuthi akubheke ngala ngoba mhlawumbe ngenzeka ukuthi obunye ubufakazi mhlawumbe ubudle endleleni. Asithembeke bazokuthola ubulungiswa bakwazi nabo ukuthi bathole ukuphola ngaphakathi emphefumulweni nasenhlizweni ngokushiwa ilunga labo ngokuzuma. Asibonge nisele kahle emakhaya.